I-Select Africa TV update sawubona mbukeli, ngiyakubingelela. Igama lami nginguSinenhlanhla. Isikhungo esibhekelele izifo ezithathelanayo National Institute for Communicable Disease i-NICD sithi izibalo zakamuva ezikhomba ukuthi abantu abahaqwe i-COVID-19 ezithi bangu-37,857 zidalwe ubuhixihixi bobuchwepheshe, kodwa ezangampela zuhafu walesi sibalo. Lokhu kushiwo yilesi sikhunga esitatimendeni esisikhiphile. Kuphinde kwavela nokuthi abantu abasha ababulawe leli gciwane basangu-21, kanti futhi abantu abasha abalaliswe esibhedlela ngenxa yalesifo noma-ke ngenxa yezifo ezidalwa i-COVID-19 bangu-96, osekholele ekutheni abantu abalaliswe esibhedlela sebephelele ngenxa yalo leli gciwane babe ngu-5,563. Masiqhubela phambili mbukeli, ungqongqoshe wezezimali uMnumzane Enoch Godongwana uthe kufanele kube noguquko endleleni okubalwa ngayo intengo kapetroli. uGodongwana utshele amalungu ePhalamende ukuthi ukhathazekile ngokunyuka kwapetroli futhi uhulumeni uzongenelela ukuze alethe uguquko endleleni okubalwa ngayo intengo kapetroli. Konke lokhu kusho nje i-Automobile Association of South Africa ibhalele uGodongwana umcela ukuba angenelele ekunyikeni kukapetroli, kanti neSolidarity nayo icele ukuthi uhulumeni athuse intela ekhokhwayo kupetroli ngoba ukuba ayikho ngabe ilitha lilodwa libiza u-16.66. Izona mbukeli sekuphathele zona osukwini namhlanje. Siyacela ungene epageni lethu, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente sizwe umbono wakho. Isikhathi sikancibijane amaholidi siyabona ukuthi aseqalile. Siyacela ukuthi umbukeli wethu ayinakekele, ayivikele, aphephe kuze njalo. Mina nginguSinenhlanhla, le i-Select Africa TV.